Yabona leli bhanoyi man. Ha. Awuphethe udlala ngathi man. Mara hamba kanje. Moja guy. Ubuza ngamaphetho lapha. Yabona leli bhanoyi leli sengifake 60 rand wonke le course. Ya, ishazi kabe yami. Ngitshela izinto ziyahlangana manje. Yahlangana manje kade ngi-applyele lapha kulwazi. Bathi bazongifonela lapha ngithi kubanga Estonia. Yabona. Manje phela ngiyazi ukuthi wena wafunda kule ikolo leko Harvard. Isingesakho. Ngizokhuluma nabantu. Akhona eHarvard, ngafunda eHoward. Ngibona le. Ya thola isingisi manje phela khuluma befona. Ufike ekhaya ke mina isingisi baba angina ngikhuluma lezi ngisi izinto lezi. Ngomba wafunda lapha ecela ngithele la lezi leto ifunda yonke into isizulu imaths ifunda lezo baba ngicheck isingisi angisikhuluma I'm speaking English manje usuhlekisa ngesikolo sami manje cha uthi singasho nje ukuthi cha mawufuna usizo kanjalo no it's fine oya phela usomela ungikhokhela wazofuna kuleyo kumele ungikhokhele khokha phela manje ngoba mina ngizokhuluma nabelungu bakho mahala nansanda uyini uhamba shanda nje nami sengizosebenza ngiyabona njalo emholweni yakho mawuthela njalo emholweni wakho nginika imali yabona ukuthi lezi ingqondo zakho wena uyathanda njalo ingqondo obugebeni Shuthana kahle mina njalo kumele sizane sosizana ngomama wazi ngani tibona angiyazi na for sure wena sabantu bikhuluma isingisi angcono ukukhuluma nabendlini yabona hayi yabona ngeke ngivumele ufuna ukukhuluma la ngikho khuluma la isikhathi siyahamba ushaya khona ngifuna ushaya isingisi lesi private school khuluma la ngifuna ukusiza lesi sikisi sakho ngiyazi ukuthi ukhuluma ukuthona ukukhuluma isingisi khuluma isikhathi yakho yabona Yes. Is no. Yes. It's how old? It's how old are you? Yes. No. How old are you? Oh, how old? Oh, you're 40. No, you're 45. Oh, yeah. No. Him 23. Him 23. Oh, your name? Your name is Mrs. Oh, your surname. Your surname is Don't. What's it? Small circle. Okay. Him surname Hlatshwa. Him surname. Yeah. Him. Sepashanga amathethi ngifuna bayitshela ukuthi mhlawumbe yabona didisa. Ngiyeka ke mina ngizoyeka. Sorry. Network about himself. Oh, self bio. Me work every time. Work every time. Close shop. Me work. Active. Yes. No. Work. Customer.
A customer happy every time. Ish. Yeah, it's not tired. Me. Power work, power play. Yeah, work. Tired? No tired. No tired. No eat. No sit down. No, lunch every time. Money no free. Work free. No money. No money. Devil money. Me work. I take money. Work. Take money. No money. No. You take money. No. Work free money. Work for no money. No. Come early. Money no. Hello. Yes, madam. No, that was my brother. Can you please start over the interview? Yes. Bengiza nanje. Uyabona wena? Bengihamba nawo nje lento umlungu bengizwa manje. La msebenzi ngeke ngikuthola. Simply ngisapha seHoward. Bo. Phela hayi futhi amazambane manje. Sakwazi ukukhuluma. Hayi ngadrop out kahle mina yabona. Oh, njengoba uhamba nje, la uhamba ucwaninga lapha, uhamba ukhuluma yonke into, upebeza ukuthi wena uyasazi isingisi. Lesi ngisi esikhulumayo lesi. Lahlekela umsebenzi. Hayi wena manje ukuthi umlungu ufuna ukuthi abantu mekuthatha kancane. Kahle no ukuthi futhi yazini mina esingisi ngiyakwazi. Yabona lesingisi osikhulumile. Uthi ngibone ukuthi umlungu ibambe lapho nje, Ngicela imali yami. Oh, angikhuluma ngani nomlungu ngoba ngikhulumile nomlungu. Mina ngizothola ngoba lo msebenzi angibonisa ngizothola lo. Umlungu bengihamba naye ngikhuza wena uphuqa ifoni uyazi ukuthi ama voice awasafani manje uyabona ukuthi uyamdlala umlungu kahle umlungu bezobona lokho bese ngikhuluma lesingisi enasifunda esikoleni seni lapha yabo manje lesingisi sikhuluma ngenze ukuthi abone ukuthi inkosi yami angadlala ngawo akuqashe ngempela wena mina shuthi mina ngiyinto okudlala kulo ufuna ukuthi mina la ngifuna umsebenzi userious lapha umsebenzi asewulwe umlungu bezokubona ukuthi uyisibhayizana bese yaqasha ayaqasha abantu abahlanu phela umuntu okwazi ukukhuluma isingisi njengami ngeke vele bamqashe ulwethu okwazi ukukhuluma isingisi njengawe njengokuthi yes no yazi nami ngisikhuluma ngalo ngizwile ngithi can we start over the interview again uyazi ukuthi lesingisi lesi kodwa mina ngisebenzile phela ngikhulume nomlungu wena udisete imali yami hayi bayibona ke imali yami uzongisona nje ngihlale uzodlela ngami sengikhuluma kangaka nomlungu ethi imali yami ngiyogibela kusasa ngihambe ngiyofaka futhi ama CV mhlawumbe ngafaka eShoprite ngoba ngiyabona indaba esewulwathi ngiyisebenza imali yami kwamali ayithatha vele kwamali inona le kulento nje uyabona ukuthi anganomkhishwe ngaphansi kwenhlaba noma yini ayiphume ebank le mali ngoba wona unamalini ukhipha imali nayo ngazongichoma imali ka 350 kodwa ngibona imali 350 le imali kahulumeni imali ophela ukuthi awusebenzi holela ungenzi next ngingcono mina khoma ngo 350 wena awunalutho wena sala la aliphole kamali emakho le ngina petrol ube ne petrol abasibona ngani la ngivela ngamawindi we shame Nkosi yami ukhuluma ngephone njoba kini ngihamba khona ukukandakanda ongasisebenzi ongenthi next into engcono leyo ngcono ngokandakanda abangisasazi ukuthi imali emakho uxoshiwe wena yabona ke sizoxabana ezoshayana ke manje usekhuluma indaba na ngisiyazi ukuthi nithwele lapha kini nina thwele cha ngosazi nabulalile ihamba nithola ke izinje selahleka manje ngena kini Ngihlezi ngihlaba njalo insuku zonke cha ukuthi asazi ukuthi ngithesa ngamagazi abantu
Kwasho ufena sekhaba ngadli kini nina faka poison. Azibuya phi lana uzongisuka nami ukukhuluma indaba. Futhi ngizomkhipha ubhuti wakho lofuna amaphoyisa wabamba ibank ngibamba nama bank. Ha.